Ngiyambona umuntu ugqoke mina. So ngifuna ijacket Wazi yami. ukuthi fanele uvimbe mina nje wena. Khumula. Awukahle wena ayikho into engizoyihlala phansi. Khumula ijacket yami wena. Yabona, Khumula ijacket yami. Yabona. Imali yami le. Kahle umuntu ungijwayela kabi wena. La yimina. Hayi umuntu owenza isilima la yimina. Yini? Ngiyabizwa kuthiwa ngizolungisa inkinga mase ngiyilungisa sengijwayela kabi. Mina njalo. Mina ngiphuma eMayville man. Mase ngiyahamba ngeMayville ngihambiswa ngenkani. Mase sengiphakathi sengijwayela kabi Glory. Awume wengane yami ima awuyibambe lapho ngane yami. Ngiyabonga futhi mina benganithumanga ukuthi nimlande lo. Ngisehambani ningilandele impahla zami. Namqukula nina nimletha la. Lalela ke wena lwabishi. Lesi ijacket yami. Mfethu okahle nawe. Khumula nje kuwena njalo. Ngeke ungenzele lutho mina. Yabona mina. Zofika manje kuwena ngeke ungenzele lutho mina. Khona yini niyofuna mina nikhadi lakho ngumukile. Lesi jacket yami. Ngikunika ikhadi lakho. Lesi jacket yami. Ijacket le. Khumula. Yes, le. Yes. Ayikhohle. Le. Khohlwa. Khumula. Khohlwa. Yazi bafethi energy enginayo. Sengithathile energy yami kanele. Wena lokhu ukhombana nomuntu omdala nje. Kodwa vela ngithuka vele isibindu nazo. Wakwazi ukumkhumula wamenza ngqondo lo muntu. Wamlala. Gada umlomo ndoda. Gada umlomo ndoda. Manje so busy uloku umkhomba nje phambi kwethu. Gada umlomo kushiyo kwathi asifaka ama-under sobabili. Gada umlomo. Khipha ke ijacket mfethu. Yazi wena ulanda kakhulu wapha ngomlomo. Khumula ijacket yami. Ngiyakhathaza nina uthi nginike le nteni ihlukane nami hlezi nizoyibona into ekufanele niyenze. Hayi. Musa phela manje uthitshelela nto mina ngayiphoqa ngakunika kahle ngokufuna lalela ke ima jacket nikutholile ima ukaqedi ufunani wesidwedwe ndina ukaqedi ngicela icathulo imali yami le ngikhuze lo muntu imali yami ngicela ngikhuze lo muntu lesi icathulo sami lento ephuma la emlonyeni wakho imali yami imini usidwedwe wena mfethu ke wena lento yenzayo khumula Tahlukana nokhuluma njalo umlomo ukhuluma njalo bathanda isathulo zenu uba uthatha uqedile yini nifuna nalapho kutshela ukuthi konke lokho ukuthi mina imali yami okula konke mina konke lokho shuthi nami yabona le ando oyifakile naleli bhlukwe ngicela ukukhumula hawu sangena ngiyafuna ngathengela ama-under wena thula wena thula yini kanti oyibhampela ibhlukwe khipha wesiyoyoyo yabo thina sowu-2 singakwazi ukuyilungisa yonke le nto yenzekalasobabili ngiyakucela uhamba nekhadi lami ngiyakucela ayi ulwabishi yabona kwala ukuhlala la bengingakufuni sengizohlalela ukuthi wena Mbukele masikubingelele sikwamukele kuphi nakuphi la ubukela khona le channel siyibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo oluthola khona la ekhaya ku channel esiyibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangoLwesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje ukuthi upressile lo subscribe uzothola notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcinike lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi umjolo show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobu donate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcinike lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama sponsors njengamanje. So sizwa uYouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta einkundleni zokuxhumana lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi
sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala matifana lo aningibonini angilwi nani ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela siyenze ihambe kahle siyenze ibe right. Niyazi ngicele ngani ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku 60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje asikhuleni sonke size sifike 2 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.